Bafana, bhalani ama-notes, bhalani ama-notes, senza ama-correction manje. Yabona ke, khiphani ama-camera ningishuthe. Ishu, ishu. Ningishuthe bafethu please. Ningayikhohlwi le combo. Aha. Bheka isicathulo. It's not a flosham this one. Akuyona i-flosham bafethu, akuyona i-Jonathan D lena. Serious business. Ehhe. Ningishuthe bafethu. Senza ama correction. Uphu baby. Woza baby, woza Ukhala baby. nxa zonke ngokudlula emhlabeni kukasaziwayo wakuleli uRicky Ricky. Nginibingelele ngiphinde namukele kuyona i-channel yami ehamba phambili Red Inkeze. Lami igama enguMfezeko uNtuthu waKhumalo bathi la sibona amakhomedi. Uma uthi usemusha kule channel engizocela wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. INingizimu Afrika evunge indaba ezibuhlungu zokudlula emhlabeni kwasaziwayo kuleli ongaconsi phansi kubalandeli bakhe laphana. Abantu abaqala ukusola ngombhalo ofake enkundleni zokuxhumana uTwitter ngokusa ekwanamuhla. Kuthe kusenjalo ekwabonakala osaziwayo abafana noJulius Malema, uRobert Marawa kanjalo nabo befake inhliziyo ezihlephukile nokubonisa ukuthi kukhona okungahambi kahle. Kuthe kusukela kwabe sokuphuza kuzo zonke iy'nkundla zokuxhumana amahlebezi athi uRicardo emuzi wendlovu Ricky Ricky umfo kaMakhado laphana akasekho emhlabeni. Amahlebezi athi lo mrepha osezakhele udumo nothando olukhulu kuba sikubenqeba bakuleli uthatha umphefumulo wakhe laphana. Umthombo osondelana nalolu daba utshele elinye lamaphephandaba kuleli ukuthi lo mrepha utholwe yithimba labaphathi bakhe engu-8:30 namuhla laphana. Bazamile impela ukumphuthumisa esibhedlela ngoba ubesaphila. Ngeshwa-ke umphefumulo wakhe uhlukene nenyama endleleni ebheke esibhedlela lapha, kusho lo mthombo ongafunanga ukudalulwa igama lakhe. Bafethu, udaba oluningi laphana sisalulandela, kodwa sethembisa ukuthi yonke i-information esiyitholayo sobuya sizonireportela ukuthi kahle kahle ikuphi okwenze lo mrepha azathatha isinqumo esokuthi athathe impilo, nokuyisinqumo esinzima kakhulu bafethu ukuthi ugcine lapha nosuthatha impilo yakho. Kuyasho ukuthi ekukhulu bafethu kade ngamphethe kahle, kodwa nje ngizocela uye lapha kwi-comment section ufike usho ukuthi rest in peace Ricky Ricky. Bafethu, sizobuya futhi sinirephothele lona lolu daba. Niphathe kahle, nibe nosuku olumnandi. Ngithanda kakhulu.